Ngiyanibingelela bonke ubuholi obaba uMengameli uMengameli uNxumalo eGoli ubaba uMengameli uMkhize eMaritzburg kanye nobuholi bonke nabazalwane bonke nesizwe saseMacambeni. Bazalwane bengithi nje ake nginikhumbuze ngale ndoda esikhuluma ngayo namhlanje. Angazi ukuthi ngingathini. Angazi ukuthi ngingathini bazalwane ngoba nami bengitshela ukuthi ngiyamazi ubaba kodwa kuyacaca ukuthi angimazi. Bengingamazi. Ngiyacabanga ukuthi basakazi bokhozi selokho nafike akekho umsakazi wokhozi noma umfundi weindaba owake wangcwatshwa kanje. Kwagcwala kanje. Kuyaqala namhlanje. Kuyaqala namhlanje ukuyibona lento la eMacambeni. Nabo ubufakazi niyayibonela. Bazalwane ubaba ngibhlungu nje kodwa ngidelisile. Ngidelisile bazalwane. Ngikhona eThekwini noma nami ngibuye ngifuna ukuputshuka ngize ngapha ekhaya ngizoqalaza umkhulu. Ngivele ngiqhamuke sengiphosa athi umkhulu kwenze njani? Ngithi hayi umkhulu konke engizoyilungisa. Uzothi uyeza usiyafona. Hawu mfana wami kukhona kodwa la engakuphoxa khona. Hayi lo ngithi mina ukhuluma nami nje ngiyabuya ngisendleleni. Bengafuni bazana ukuthi ngihlale ngingekho eduze kwakhe. Noma namhla eyongena esibhedlela ngonyaka odlule wangitshela wathi ngiyongena esibhedlela ngifuna ukuthi ube ngale kumina. Kwasho ukuthi appointment yakhe yokuqala yabhuntsha. Waphatheka kabi ngathi mina mhlambe khona into ebiphetshezwa. Ungaphatheki kabi. Yabuye hamba kwathi mase kuyophela uNovember lapha agcina khona emsebenzini. Wangena bamenza khona kwaba ukusuka lapho ke bazalwane. Ephume ngene. Ethi mangabe ezokwehla emotweni mhlawumbe mathokhatha siphuma khona ehlathi athatha imfana impilo inzima angene endlini ngithule namaye bazalwane njengoba besesibhedlela bese ngeke kwesesikhathi ngingangeni ngoba manje ngiyabuka njalo lesithombe lesiyosibuka lapha nesibhedlela uyagula akasindi uma ngathi uyabuza uphethwe yini ngeke uze namanje bazalwane ngeke sichaze nathi ukuthi ubaba bephethwe yini kodwa nje ubengasindi. Ngibhlungu nje ngoba akazwanga ukuvalelisa kuvele nje kwaba complicated nje ngesonto. Isonto lonke ezohamba ngolesihlanu ngase ngithatha isinqumo lento bakade sengicabanga nje sekudlule ngithi mina uNkulunkulu ushuthi wayesikhombisa enye into ngoba ngatshela omamkhulu ngathi mina yabona ke manje akusezokungena umuntu la esibhedlela sokuyisithombe somndeni lesi umuntu ofikayo nje manje no akasabonwa uvalelwe eroomini lakhe sokungena umamkhulu kuphela nathi asisangena ngahlala emotweni ngaphuma ngame reception ngimshiye wodini engasanyakazi sebemfaka ama-oxygen khala wafathi Menzi bakucela phezulu ngathi mina ngangamphendula ngalandela ngathi sangene leftini ngambuza leftini ngathi khona baphezulu ewodini wathi khona amanesi ngathi mangiqhamuka nje eminyango ewodini ngakha ngwayizicathulo zomamkhulu kuyinhlakanhlaka benomamncane umazungu belele phansi ewodini beyiziginqane ngambuka eselele embedeni esethule ngathi mina le ndoda lena ngathi ndoda kuba uyazi ukuthi njoba usulele kanjena ukuthi umhlaba uyazamazama la ngaphandle ngathi sofike sithini ekhaya kumkhulu sofike sithini kumkhulu fonela ubaba Madinga fonela ubaba omncane umhlenge ngathi madoda sekonakele sokufunela kuyiwe ekhaya kuyobikela umkhulu zaqala ke zaputshuka ke izinto ke sihamba sifonelwe endleleni ngenhlatha safika umkhulu uthotha akakazi safika nobaba umhlengi hayi safike sambika sathi mkhulu hayi selisilahlile esibhedlela
So ngithi nje ubaba ahambe kahle usikhulise kahle ngiyacela bafowethu mfowethu nawe dadewethu singenzi izinto bese ngoba sithemba ukuthi sizothi sahanjelwe ubaba asiqhubeke nje sibe izingane ekhaya kungabi namagama ukuthi uma kukhona noma uya usolwa uzothi hayi ngoba phela ngoba vele baba akasekho ngiyacela nje ukuthi sikhule sibe izingane nje nami bazalwane ukuthi makuthiwa ngibheka umkhulu akusho ukuthi umkhulu sofuna mina ngishaya umthetho uma kuthiwa umkhulu ngibheka umkhulu kuthiwa nje uzwe isandla siyaluma nje ukuthi uhalele ukushaya ngempama kufanele ngiguqe ashaya so akusho ukuthi sokufanele mina ngibe nezwi kumkhulu ngiyabonga abasakazi bokhozi bebelokhu bephithize njalo la ekhaya emzini wa Mbokazi kubanjisene kwazi wafela usuku namhlanje baba ubusani ngiyabonga baba uyayazi indlela esihambe nawe kunzima nawe uzama kungaphezulu kwamandla akho kodwa uzama kwasho ukuthi uNkulunkulu usevumile so ngithi ke babusani there is still a talent there kwaMbokazi I can read news I can read news